Joke semsakazweni ukhozi FM lapho sihlelezwe umjozana madoda insizwa yasenqudi madoda lokhuluma kuhle inkuzi sabasenzile insizwa esuka lewana ngomadoda hlena ukuthi inkuzi lapha madoda painkiller uthini lapho khona pheka kwabomfana awu ngempela sibonge ngwane sibonge hle bese bengidlule bana wakithi ngempela sisho ngempela sithi igalelekile ngempela nensizwa ikhona la studio live ukhoma sisho ngempela sithi umjozana lena insizwa uzoshaya ingoma yayo album yayo eshisikhoza ngempela ithi ufukani ingoma esihloko sayo sithi Aishaya ingoma we awungibonga mfana pheka umjozana mfana Aishaya ingoma we wela sesho Aishaya ingoma we Siyaxoxa lesithini sixoxa indawo ongayibuzayo ngwane yasizwa wena hayi yasizwa painkiller mfana yake mhlawumbe uzongibona Aishaya ingoma we Right, okay. Sam is got to go about the thing. Umjozana izozamsika le madoda. Yes, album umjozana madoda. Yes, album umjozana madoda. Hey, ayithina lapho album umjozana madoda. Ithi ufukani isihloko sayo ngempela ikhona ey'tolo ikhona iyatholakala ey'tolo Hawu samadoda sobishisa ikhotha le ngoma madoda. Sam mfana. uyazi-ke omunye ongakwazi ngale nsizwa wena hleba bendlule bana wakithi ukuthi le nsizwa nasey'fundweni ikhona iphatha inzima kakhulu iyakhala isikalela ithole 7 ithi funa Wajabulizizwe